Baba lokhu intaba nentaba kufanele ibe namanzi uyawazi uma Come, Rosa. Asikwazi mhlawumbe ukuzwakala ngendlela efanele sizwakale ngayo sonke. Ngiyanemukela lo mhlangano uhambo lwentaba. Ngiyawuvula lo mhlangano. Asibe late ke eindaweni enje. Singake sicabanga ukuthi silate kanti kunenhloso ethize. Ngoba kubalekile ukuthi lokho esikukhuphukele sikuthole. Angeke kusisize ukuthi sibe early kanti laba esiya kubo abakafiki. Baba nohlelo lwabo ke olwehlukile kunathi. Sengafunda ukuthi ezweni lemoya akufani nasenyameni. Uhlelo lwasenyameni luwama-plans omuntu. Kodwa uhlelo likamoya lungama-plans kaMvelinqangi. Njengoba sihlangene lana ke indawo yethu le. Okokuqala abanye benyathela kuyona, abanye bayayazi. Ila esizokwakha khona ikhaya elibizwa ngomuzi ongcwele. Lo mhlaba siwukweleti siwuthengile. La esizohlangana khona sibe nemhlangano. Eminye emhlangano engizoyimemezela manje singakanyoni nokunyuka intaba. Umhlangano uhambo lwenhlanzeko. Uhambo lwenhlanzeko luqala ngomhla ka-1 August. Siyoze siluvale ngomhla ka-14 August. La asizohlangana khona ngokocansi insuku eziwu-14 nabashadile ngoba sobe sidingeka sihlanzekile. uNkulunkulu bethe kimi inyanga yonke. Ngokulo ngikhuphuka ngimcela ukuthi mhlambe asizwele ngoba okokuqala mhlambe kuyogcina kuyinyanga yonke asazi. Ibandla labantu, ibandla lakwantu. Ekumele sonke isikhathi sigcineke sihlambululekile futhi sihlanzekile. Siyibandla elifanelwe ukuthi amakhosi akwaZulu, amakhosi omzilikazi kaMashobana, amakhosi akwantu. Size sifike le ngenhla neAfrica, North Africa mabesibheka bajabule babone ukuthi ukulwa kwabo belwela umhlaba wabantu abamnyama akulonise. Bebone futhi ukuthi lokhu
umveli inqanga esiphe khona ukuthi sibe nakho sikuphethe kahle ngendlela futhi siyakulwela ukuthi kubuyele ezandleni zethu. Akukhuphuki-ke thina kukhuphuka obaba njengoba siya entabeni abafa bembethwe yife elimnyama, kukhuphuka odadewethu, kukhuphuka amakhosi, ophunga nomageba, oshaka, izingonyama zonke. Njengoba sikhuphuka singabuka sicabanga ukuthi sibancane kanti sisililo sawo wonke umuntu omnyama osengcindezelweni nosenhluphekweni. Ngo-August ke sinalo mhlangano obalulekile esizoba nawo mnyaka wonke, umhlangano wenhlanzeko ekumele ukuthi before sidlulise izicelo zethu sibe abantu abafanelekile nabantu abahlanzekile, ngoba khona esikucelayo kodwa umveli inqangi maye sibheka abone ukuthi asikufanele ngoba sinamabala, kumele ke siwahlanze lawo mabala. Nginikhumbuze futhi ukuthi njengoba sikhuphuka intaba aqali ngathi lokhu. Ubaba uIsaya Shembe entabazwe, intaba nakhona yavutha umlilo esekhuphukile. Umprofeti uMagejageja ngonyaka odlule sakhuphuka iTable Mountain la okwaqhuma impophoma zamanzi, kwaqhuma impophoma yomlilo, kwaginqika amatshe ubusuku bonke, kwanyakaza amaphephandaba, kwanyakaza imisakazo yakwaZulu ngoba kubadida lokhu okwenzakalayo. Namhlanje ke ngenza okwehlukile ngoba ngiseyinhlelweni zokuthi le ntaba ngiyithenge bese ngiyayibiyela kube intaba yabakhethwa, angabuye kube khona omunye umuntu oyophinda khuphuke kuyona. Indlela yokuqala nansi ayiqala iziyophela la siyohlala khona. Kanjalo nendlela yesibili nansi ngoba bangitshelile bayazi ukuthi besinyukile noma ungubana, ngazi noma ukhona yini ebesinyuke nayo izolo na ngiyawukhona. Uyazi ukuthi sike sanyuka ngasho ngisho ngithi siyoya kule intaba abasikhethela bona yona. Dinqika khona sembathi masingembathi asembathi. Ngiyajabula ke ukunibona nonke nikhona. Sesiyawukhuphuka ke ngizocela ukuthi sigobise amakhanda ethu ke bese ngikhuleka. Siyakhuleka mveli inqangi, Qamatha, Fihlakalo, owenza konke, shingishane zomoya, khuleka emathongeni wonke asemfihlakalweni namhlanje nomkhubulwane. Oba inkosi, oba inkosi. Siyakhuleka kobaba uIsaya Shembe, umqali wendlela. Njengalokhu ngaphiwa ilungelo lokuba noma yikuphi la ngiyakhona ngimphinde. Siyakhuphuka ke manje yilo lolu suku. Hambani phambili ke nisihole. Makube uhambo luhle, makube umhlangano omuhle. Uhambo luhle, izidalwa zonke njengokuphakama kwentaba masiphakame ngaphezu kwezimo zethu namhlanje. Amakhosi wonke omhlaba wasenhla neAfrika, weNingizimu Afrika, amagumbi amane wonke omhlaba, nali ibandla lakwantu elimele bonke abantu.
ngiyamemezela emoyeni yonke uhambo lwentaba luvuliwe njengamanje. Lolu hambo ngiyaluvula, lomhlangano ngiyawuvula. Inkosi mayiphusile. Singayivuma leyo kanjani? Awumkhethwa nceku yami. Washaya kancane wemkhetho uyabona yini nceku yami vuya. Washaya kancane wemkhetho. Boge mayema, boge mayema, boge mayema, boge mayema, boge mayema. Oge mayema, oge mayema, oge mayema,
Abanye okokuqala bezithola besentabeni, abanye bake bakhuphuka entabeni kodwa bengenakho ukuqonda. Bathi laba ngoba kuwo wonke amanga ikhona into eseyiqiniso. Bathi laba babhala iy'ncwadi angifundile-ke mina angizazi iy'ncwadi. Baxoxa indaba ngazi noma iyiqiniso ngoba nami ngangingekho. Kodwa nje ithi le ndaba yabo ngoba khona okuthize ekuvezayo kumina. Bathi uma bexoxa le ndaba bathi le kwelamaJuda mangicabanga bathi uJesu uSathane wammisa entabeni wasembhekisa phansi embukisa izinto eziphansi entabeni. Bathi-ke wathi mayibheka phansi wabona umcebo. Wathi-ke lo abathi uSathane esingamazi mina nawe uthi esingenalo iqiniso ukuthi ubani. Bathi uthi mawungasungikhothamele la entabeni konke lokho okubona phansi kuyoba ngokwakho. Awu kimi-ke mangiyihlaziya le ndaba ngibona indawo ababekhothama bekuyona ukuthi kanti mawusentabeni unamandla okuthi izinto uzibhekele phansi. Isifundo sokuqala engisithola kule ndatshana yabo ukuthi ukuba kwabo entabeni kwenza wonke amafutha omhlaba nokunona komhlaba nomcebo womhlaba bawubona ungaphansi. Awukwazi-ke ngokweprinciple yokwebusa ukuze ubuse into kumele ube ngaphezulu kwayo yona ibe ngaphansi. Ukuba kuthiwa buzongizwa bengizothi njengoba ula entabeni ungaphezulu kwezinto zonke. Zonke lezinto ozifunayo ngeshwa azikaze zifike la ukhona namhlanje. Imicebo yomhlaba ingaphansi
esiyifunayo awukho sentabeni yonke ingaphansi. Le ndaba ithi kimi njoba usentabeni kusho ukuthi wena namhlanje umbuso wayo yonke into oyifunayo. Intaba indawo ephakeme. Endaweni ephakeme ila ukwazi ukubona la abanye abangaboni khona. Kusuka namhlanje umveli inqangu welulile amehlo akho okubheka izinto. Indlela obubheka ngayo uphansi ayiyophinda ifane nendlela obheka ngayo uphezulu namhlanje. La entabeni malibaleka idlozi aliye emahlathini. Maliphuma ekhaya idlozi aliye emahlathini. Kodwa liyahamba liyohlala entabeni. Uma lingalandwa muntu liqhubeke lihlale. Kuthi emva kwesikhathi esithize bese liyaguquka liba umdawu. Leli gama elithi mdawu lisho ukuthi abangenandawo ngoba bafele entabeni bangalandwa. Bagcina bengenawo amakhaya behlala entabeni. Yingakho impi umakhosi akwaZulu iyasibantwana baluthi abaphezulu uyangena ululapho ngoba izinto ezenzekayo babezibona bekude besentabeni. Nebutho likadingane lasukela kwaNobamba ngoba kuwumkhuba wethu kwantu njengabantu ukuthi makukhona izinto esiyifunayo siqwale noma sikhuphuke intaba. Bayazi labalusuke indala makukhona izinto esasiyicela njengesizwe sasenyuka intaba siyapha entabeni siyophakama kunezimo esibhekene nazo. Kwakuthi mangabe imvula inganethi kuhanje kiwe entabeni kuyokhulunywa nonomkhubulwane inkosazana. Kodwa mase kwenziwa phansi imvula yayisuke isikhona. Kubula-ke nokho ukucela imvula entabeni kanti utapolo awunawo. Fanele uqale ube nama-raincoat akhombisa ukuthi lento ozoyicela ukulungele ukufika kwayo. Masuka la siyaphoduka siye emakhaya. Siyolima. Silinda lokhu ekade sizokucela entabeni. Kunamadlozi akade aphume emakhaya. Namhlanje mabekubona uhleli kanje babuyelwa yithemba ukuthi imizi yabo iyavuka.
njengoba sisentabeni njengoba ngishilo ngithi kwakuthi makukhona into ehlula amakhosi kwehlulwa wonke abantu bese kukhushuka indaba iyofunwa leyo nto entabeni. Namhlanje ke singaphezu komhlaba siseduze nesibhakabhaka kusho ukuthi umveli nqangi sisondele eduze kwakhe njengoba sisondele eduze kwamveli nqangi siseduze ney'mpendulo zethu. Kukhona yonke inhlobo yethongo-ke entabeni. Khona amageza. Amagedle yilaba abanamandla kodwa basahlala emakhaya. Bangamakhehla namandla ngoba okhokho abasekho emakhaya. Okhokho bathola emazini bese kuthi okhokho bokhokho bathanda ukugibela iy'ntaba. Njengoba sikule ntaba namhlanje nabantu abaningi abasizungezile babonile abanye masiwuhafu lapha entabeni sanyuka ngokuqhamuke ifu ley'nyosi ladlula phezu kwethu langathinta noyedwa. Siyazi ukuthi iy'nyosi zimele idlozi. Lokho bekuyisayini yokuthi idlozi lisilindile entabeni. Ake ngikhulume into engakabizi ukukhuluma njengeredi ukuthi iqoshwe yisele kwabanye abantu. Umveli nqangi wenze i-department ne-department yaba nababusi bayo. Into ekwenza uxakaniseke emhlabeni ukuphakama sengathi zonke izinto ziphethe umdlalo. Nokucabanga ukuthi ikhona into eziphethe wena. Intaba eyenkosazana ekanomkhumulo wayo. Amanzi akamamlambo senziwa sawasaba amanzi ngoba sesaba inyoka. Siyisabelani inyoka saqanjelwa amanga kwathiwa yanikeza u-Eva isithelo ensimini esingayazi namhlanje ukuthi kuphi. Masingacela ukuthi siyiswe kuleyo nsimu siyobona nalesi sihlahla ukwadliwa kusona. Impela ngabe sesigadlile kwabanye ngoba asikho lesi sihlahla. Ingakho abanye mabesichaza bathi ucansi baqede bephume beye kumakhosikazi abo beqeda kusichazela ukuthi isithelo ucansi. Bese uyibuza ukuthi sidliwa kanjani pho. Abanye bathi aphula uma nje siwaphethe kodwa inyoka yikho. Le ntimu yase-Eden kanti kuphi? Wabuza nje usugadlile usumelene nezwi likaNkulunkulu.
kwabantu le eyenza ukuthi sethuswe kangaka ngalezi zinto. Ingoba lezi zinto abakwazi ukuzilawula, namandla azo abakwazi ukuwalawula. Mase sixhumene nalezi zinto bazohluleka ukusilawula. Laba basenanda bangafakazi ukuthi kunabantu abathinta idamu kabi, kwadina umnikazi wedamu. Emva kwalokho kwasuka isiphepho kwafa abantu. Zibuze nanku kumbuso. Bayazi laba basempophomeni bebengethulela ubufakazi ukuthi bake bafika nje inyoka izigoqele ihleli la. Omamrampoy bakhona bangafakazi. Khona la entabeni izumelezela ihleli nje. Bafika bangesaba baqhela. Benza into zabo bahamba yangathi so sisatshisiwe-ke ngalezi zinto. Bamba lokhu. Intaba nentaba njengoba ubukhuphuka udlula amanzi, akufanele ibe namanzi esingawazi aqhumana. Aqala nje la siwabonese khona. Ubukwazi ukuthi leyo ntaba inomnikazi. Yila enithi manje entabeni nicela bese phuma yena eyohlala khona. Njengoba noma niye emanzini uyaphuma yena ngaphandle. Nicele nilalelwe. Bese mayiqeda bese yaphuma. Lezi zinto ziphethe ukuphila kwabantu. Manje bona bazithathile bazenza kwaba yezabo. Mina nancishwa amandla nolwazi. Ake ngibuze umbuzo, isibhedlela indawo yokwenza. Kwenziwani? Yini pho ilogo yasesibhedlela ibe nenyoka? Ngoba phela inyoka iphana ngesithelo bese siyafa. Aniqondi ukufunda izinto zivaliwe. Lapha esibhedlela bafaka inyoka, ingakho benza ama-postmortem ngoba fanele ifidwe ngendlela errong. Ake ngibuze yini enza ukuthi abathakathi ma befuna ukuthwalisa umuntu bamthwalise ngomamlamba? Ma esefile loyo muntu umamlamba abulale yonke into ekhona, abulale izindlu, abulale ngisho imoto yini? Ngoba akasakhona ukuhlatshelwa igazi angithi. Ngoba indlela afika ngayo wajwayezwa kabi igazi labantu. Yangizwa? Oh, kanti ukufika kwamamlambo kuletha umcebo. Kanti uphelile. Okay. Kusho ukuthi-ke ikhona indlela e-right yokulanda umcebo. Okungayona le eyenziwa abathakathi. Angithi nenkosazana bayakwazi ukuyikhipha bese konakala umhlaba ngoba bayikhiphe ngendlela engesiyo angithi. Namhlanje-ke sizoyikhipha ngendlela okuyiyona. Niyangizwa? Sizoyikhipha ngendlela, akube kusabizwa ngesithwalo uma ukwenza ngendlela eqondile. Ngoba kuyenzeka
ulibiza ngendlela ongasiyo, wena ulibiza ngendlela okuyiyona. Ngiyangizwa? Namhlanje njengoba ula entabeni, amagedla nenkosazana nabaphathi bentaba bomcebo womhlaba bayakuzwa futhi akuzufa muntu ngaphandle kwesitha sakho. Ngoba uzoyilanda lezi zinto ngendlela e-right. Awukwazi ukufika endaweni yenkosazana uphinde uhlupheke. Buza umlando wakini ucebile, abakazi oyihlo benyuka intaba imvula inganethi. Ngoba babeze kwithongo lemvundiso. Jobula kade wabizwa kule ntaba. Ububizwa ngamaphupho nangey'bonakaliso. Lokhu ifikile inyoka nje lokhu ikulandelile. Yibona bazokutshela ukuthi kunomcebo efanele ulande. Kodwa uphethwe yithina. Unabanikazi bawo. Kade xoxa le ndaba nawe. Wena uvuka uthi unezitha. Lezi zitha uzibona ngenyoka ebusuku. Ubona umuntu wakini eguquka eba yinyoka, umele oyisho omkhulu. Wena uthi uyakuthakatha, kanti akakuthakathi. Uyabona Jobula? Bheka lapha ya. Kunomnikazi wakho. Ulalelwe kabili, ulalelwa abamanzi. Ulalelwa bentaba. Yilaba abanikazi bentaba njengoba sinyuka. Ububona lezi inyosi zehla. Bona bebephuma ngala beshona lapha emanzini. Ukuba bakudedele. Kukuwe-ke namhlanje. Kunemindiki eyadikila amakhaya. Namhlanje uzobacela ubabuyisele emakhaya. Wakwangena esingweni waze wakhipha isisu noma wakhiphisa umuntu isisu. Lengane iseyintabeni ayiqanjiwe igama. Mayingena abasekhaya bathi mana ngaphandle. Ake ngikuxoxele indaba. Bese siyaqala siyasebenza. Idlozi mangabe uzocela lihlala umhlangano kanje. Bese kubizwa lo okuyena ohleli kuwena. Beda usitsheli ngani ukuthi ingane yethu ibhekene nezimo nje. Ma efika athi ayikhona kuhambi kahle kunzima. Uphakatha ubani nobani. Bona bambulalayo. Ngesikhathi nikhuluma bonke laba abanye abangalungile bamiswe ngaphandle. Laba abangalungile njengoba bemiswe ngaphandle kodwa bayezwa nabo. Bese bevele besuka bathathe lo muntu okulwisa bamfake ngaphansi kwemoto, ashayiswe imoto babuye kusebeze emhlanganweni bedayi. Noma ngingangasingenisa kodwa sesiuqedile umsebenzi lo muntu sesimfake ngaphansi kwebhasi. Bese laba basemhlanganweni bethi nikwenze kanjani lokho ngoba asikakababikile abantu bakubo ngokwenze njalo senithaka impi phakathi kwethu nabakubo.
besithi saze kubika kuba ukuthi lo muntu uhlukumeza ingane. Bethi laba kanti nifunani ngoba ingane ifika ikhala sase siyayiphendula. Ingakho abantu abaningi mawukhuluma izinto ezimbi ziyashesha ukwenzeka. Mawukhuluma izinto ziyaphuza ukwenzeka. Ngoba laba bezinto ezimbi bami ngaphandle abekho emndenini abahlala imihlangano. Bona nje bazi ukuthi makukhona into embi efanele yenzeke efanele basheshe bayenze ngaphandle komhlangano. Namhlanje ke nje obudla bakhathele ukulinda balinde ngaphandle. Ngaze nganitshela ngathi ingakho singekho isiphoko esinguna phakathi. Siyofika leyo mnyaka bese siyahamba. Ngoba uhamba isikhathi amacala axolele. Sizoyilanda ke lezi ngane ezinye zaphuphuka. Sizoyilanda. Abanye abaqanjelwe amagama. Abanye sonile senza imisebenzi kanti siyabeqa. Namhlanje sibalethela ukudla entabeni. Yes. Ngoba nathi silambile sifuna ukuthi masehla la besiphe ukudla. Yes. Ingakho siphethe iminikelo yethu emhlophe. Sizocela imali. Akekho umuntu engifuna ehle la aqhubeke abe nesikweletu. Kulentaba sizolanda umcebo. Lona amathonga kithi awuthatha baleka nawo ngoba ebona singaqondi ukubaleka kwawo. Ingakho ngesonto ngenza isiqiniseko sokuthi nginikeza into yokugeza ukuze mawufika namhlanje la ulalelwa. Noma ungagezanga kodwa uzawulalelwa namhlanje. Mawehla kule ntaba inkinga zakho uyoyibukela phansi njengayonke le mizi. Ukuhluleka kwakho uyokubukela phansi. Izitha zakho uyozibukela phansi. Njengokuphakama kwentaba nawe uyophakama uyoba ngaphezu kwabacindezelayo. Awukho umuzi oyofuna. Umuzi nemali kuyophenduka kube into encane. Mawusondele eduze kwalezi zindlu zinkulu. Lezi zindlu zinkulu mawusondele eduze kwazo. Kodwa iposition okuyona izenza zibe incane. Hlala ke kule position ungabusasuka. Kunezinto ongene la uzibona zinkulu empilweni yakho. Kodwa ngoba position oma kuyona zincane namhlanje. Awuthi ngikuthe akekho umuntu la uphethe inkinga yakhe zonke zisele phansi. Mawehla la uyoba intaba. Le ntaba yehlukile. Ububi abenyuki kuyona. Le ntaba uwena sengikhuluma nawe. Namhlanje ubaba umqali wendlela usukile entabazwe. Siyabonga kwaba sekuphakameni. Ebuhleni siyabonga. Ubaba ngo-1994 uCredo Muthwa wayikhuphuka intaba nesizwe.
ufika kimi ebusuku uzosasizela khuluma amagama kimi abalulekile uthi kimi hamba uyofaka umbhalo ukuthi ibandla labantu ngithi mina angikuzwa uthi ibandla labantu uthi la isigodlo sakwantu la imiphefumulo yamaqhawe akwantu iphelele khona ngizothi ke kini lo mhlangano ubalulekile ngisho abantu abathwele bangaphansi kwakho namhlanje wena izinto awuyinyonyobelanga uzilande ngokwendlela akakwazi-ke unomkhubulwane ukudede entabeni yakhe adedele wena uma wehla la wehla ufana nakuqala kwadlalwa ngathi kakhulu kwathiwa iy'nto zethu yisesiphambanweni ingakho kuphambana nje sibheka isiphambano kuyaphambana nje sibheka isiphambano kwathiwa ufuna ukuphila kabheka esiphambanweni la kuphambana khona izinto ingaqonda kanjani ma ungcwatshwa baqeda bafaka ethuneni isiphambano siphambanisela noma usufile konke lokhu ubungawaqonda amandla esiwanikezwe ngumdali konke lokhu kubuncike kwamanye amadoda ukuthi akuyise kumdali ungakwazi ukuziphahlela wena nedlozi lakho nalaba babona ukukhanya baqede bethi iy'dalo zakho zilethe enkonzweni fanele ziyophathwa umveleli wena nje uyoyithola mhla uyidinga uyocela khona ayikho into enjengaleyo iy'dalo zakho uma zingekho kini zisey'ntabeni njengoba uzoyilanda namhlanje uzophahla-ke umzimba uzothi ngikhathele uqedwa nini kwehliwe phansi ujaheni manje ujaheni seyilungile iy'nto zakho ujaha ukwehla udela isikhathi sakho ujahile uthi wena usuka kude awusexakekile ujahile sihleli la nyakizwa wathi omunye obhalayo wathi le ndoda yathi ihleli entabeni kwabonakala idalwa ngibatshontsha iconcept yethu basho ujesu esentabeni bathi kwabonakala abantu omoses bayibiza ngamagama bese uyadideka wena uthi hayi akulona idlozi ngoba kwakuwumoses kwakuwumprofethi kuthi okwabonakala umoses no-elija base bazi ukuthi thina masike senyuka intaba kunezidalwa ezibonakalayo uyethuka ima uthi uyafika ekhaya bethi hayi sikubonile la izolo uthi wena hayi bengingekho mina bethi hayi bukhona sikubonile emsebenzini ukhokhelwe ngisho imali yakho yanamhlanje vele ubukhona eminyakeni edlule ngathi ngehle eCape Town kwezindoda kimi yayokhipha 10,000 yaguqa phansi yathi bless me my mama yathi wena uvela ku-TV ngathi hawu angikaze ngivele ku-TV yathi hayi baba uyayifihla ngiyakwazi ngingakaze ngivele ku-TV kwakhona iphimbo elingithuthathi wesilima vala umlomo ngavala umlomo ngabonga ngathi ngiyabonga ukuthi ulandela iprogram yami wakhipha 10,000 wanginikeza ukuthi babayi umsebenzi owenza ku-TV muhle kakhulu ngaleso sikhathi angikaze ngivele ngisho kwi-advert la kuthiwa kuyashutshwa kunomuntu ongemuva oloku ephakamisa isandla cha ngikho kodwa ithongo lami lemali likhona
Yazi ke ngani zakwethu ngiyatshelwa ukuthi khona nabaholi bamabandla la. Engifuna ukubaxwayisa ukuthi isikhathi samanga siphelile manje. Melani iqiniso. Laba banibiza oyihlo bazomanani. Nokhokho benu, nokhokhokazi bazomanani. Lentaba ke ngiyayivula. Kuyishingishani zomoya ngiyakhuleka. Ngiyakhuleka emagumbini amani umhlaba. Khuleka kwinkosana yalentaba. Kwinkosazana yalentaba. Khuleka kunomkhululwa. Ngiyakhuleka kubaphathi balentaba sizile ngobuphi. Siyisizwe sixakekile. Sizokhumula ingubo ezimnyama sigqoke ezimhlophe. Sizocinga abakithi esingabazi bashonaphi. Sizolanda umthetho. Silanda umdaba. Masehla kule ndaba. Abantu abasuke East London. Ngani sengiyazi ukuthi iqiniso limelekile. Kunabantu abasuke empangeni. Nilimele iqiniso lani khona. Yes. Nazi ukuthi uma umholi siyakushaya siyakunetha. Ngoba inhloso ukuthi kungafika la kiwa khona. Awuphenduli induku zabantu, awuphenduli inhlamba zabantu. Uphendula kulabo abakuthumile. Hallelujah. Namhlanje uNkulunkulu wathi kimi emva kwelentaba uyongipha indodana eyoqhuba lo msebenzi. uNkulunkulu wathi kimi emva kwalentaba kunabantu abanesikhathi behamba nami kodwa impilo zabo abakaboni ukuthi kwenzakalani. Wathi uNkulunkulu impilo zabo zizoguquka ngalendlela ukuthi bazothutha ngisho emphakathini abakuyona ngoba indlela yemceba abazoba nawo abantu abahlala nabo bazobe bengasakwazi ukwamukela. Lamazwi angiwasho ukuba inhliziyo zenu zijabule. Ngiwasho ngoba inkosi ingithumile ukuthi ngiwakhulume ngasekugcineni. La phakathi kwenu kunabantu abazama ngokhasino. Labo bantu ngiyababusisa la entabeni. Imizamo yalabo bantu mayiphumelele njengoba bekuthola umntwana ngesonto ufakazi odlale ngo5 wathola 125. Still anginelisekile. Ngoba nginibona kuma millions angisanibheki kuma thousand. Nami indlela yami yokufika kuma millions angikwazi ukuyichaza ukuthi ngafika kanjani. Yes. Nawe ngokunjalo awuzuba nayo incazelo. Yes. Angeke kwenze sense. Bantwana benkosi, umbuso kaMveli Nqangu semahlombe enu. Qaphela ulimi lwakho mawehla la lube ulimi oluhle. Ngoba indaba efanele ziphume kuwena manje sekuyizindaba ezinhle kuphela. Angeke
ezimnandi nezimbi. Akuthina sonke sila sizosebenza, abanye bazosetshenzelwa. Kuyiqiniso lelo esingeke silihlonise. Kodwa sonke njoba sila idlozi elinye selihambile la ofika ekhaya ngoba alisakwazi ukulinda ile njabulo engaka elinayo. Izolo kusihlwa bengikhuluma ocingweni nonyazi lwezulu. Silo sihlela kufanele kube nomhlangano sibonane kugcine kungenzekanga. Sengiyalitshela ngithi ngiyahamba ngentabeni. Lusha amazwi namanje asangishokile ukuthi athi. Uthi kimi hamba vele ubaba usekuwe. Luthi kimi makukuhle kuwe bokwenza isikhathi unyuke inhlangakazi. Uthi noma ngiyinyuke sisobabili singatshele muntu kube yimi nawe. Ngoba ey'nkingeni zonke ey'bhekene namaNazaretha wena ungaba isisombululo. Lamazwi angephusile ngoba nangesikhathi ngihambele emthwalume. Inkosi yakhona yasekuphameni yafike yasho amazwi afanayo. Lo mthwalo akuwona owami owethu. Ngoba ibandla lamaNazaretha lehlukaniswa osomathuba abangafuni ukubona into yomuntu omnyama ebumbene. Indlela lo mbutho wethu okhula ngakhona, indlela ithongo elikhulisa ngakhona. Ngesonto edlule nganitshela ngisedrobheni mangifika kwezinye zey'ndawo zokudlela. Nangu umfundisi odumile uphethe utshwala ngesandla. Ngiyamazi ngangimtshela bese ngimbingelela, mfundisi konze njani? Ibandla owebandla labasindisiwe. Uthi kimi singekutshele kodwa siyakulandela sibaningi. Uthi njengoba ngiphethe kanje ngiliyekile isonto. Sonto lakhe linabantu abangaki kumkani? 800 people. Ngithi uliyekeleni uthi ngibatshela iqiniso ngathi lento esiyizonda ngumagejageja yedlozi ikhona. Yes, yes. Inkinga siyayihlanazela siyibuka kwabezizwe, asifuni ukuyibuka ngendlela yethu. Umhlaba uyanyakaza. Enye izinto sehle entabeni kufanele siyibeke emkhulekweni wethu indlunkulu. Iyadunguzela ngahlehla kuyona. Bangakutshela ukumkani mningi imhlangano engifonele kuyona. Angiyi la ngingakatsheli ukuthi angiye khona. Kodwa mase befikile kimi ngiyohamba ngiye khona. Ngiyophoza namuvo lwami. Itarget yesithathu bazofuna nina. Ngicela nibe nama-safe ezindlini zenu. Ningawubhenki wonke umcebo wenu. Ngoba isikhali sabo sokugadla ukufriza ama-account. Thina nje siyochaza sithi uvelapho wethu umcebo ngoba siwunikwa uThixo. Nawe uyochaza ukuthi uvelapho wakho ngoba uyophiwa uqamatha. Ma uchaza uyothi umnotho ovelaphi. Ma ungakwazi ukuchaza bayawuthwinya. Lungani-ke ngoba nizoba nemali. Lamazwi engiwashoyo kuwumkhuba kaSimakade ukuthi akhulume into athi vula umgwaqo kuzimoto bese wena ungawuvula umgwaqo.
niyopaka imoto kanti ivinjwe ukuthi umgwaqo awukho. Hambani ke niyothenga ama-safe. La nizovalela khona imali. Angiphinde futhi. Hambani niyogumba phansi endlini zenu nakha ama-safe. La nizovalela khona umcebo. uNkulunkulu akaphani ngo-R100, R200. Imali bayimvula. Beningeke niyithenge imizi ngingakayithengi indawo yenkonzo. Sengiyithengile nginivulele. Nginivulele ukuthi la oyihlo befe bengenamizi khona. Nina nizoshintsha umlando. Ningakhohlwa ukunginxusela nami. Ninike isikhathi manikhuluma nabakini. Niphinde nithi khumbule loyo sisizile. Wasivula amehlo. Nganicela lokho kudala ngathi okwesibili nithanda umndeni wami. Angizukudalula umndeni wami niyawazi. Nina emehlweni enu akukho ukufihlakela. Nifana nami ukuthi nje angaze ngime phambili ngithi lokhu kunje. Kodwa niyakwazi. Nikuphathe kahle. Ungokwami nakho nikuphathe kahle. Niyangizwa ngithi. Le nkulumo ayeqi ngasenhla kwamadleba ngithi. Nikuphathe kahle. Kunokuyiphathisa kwengane kodwa nikuphathe kahle. Nenze isiqiniseko ukuthi niyangikhulekela ngezikhathi zonke. Ngoba makuzohlakaza izimvu kushaya umelusi. Ziningi izimpi engibhekana nazo nengibhekene nazo nezifikayo. Last week for the first time empilweni yami ngike ngaba ne-depression. Ngaze ngayibuza ngathi kanti abantu abane-depression bezwa kanje. Angazi ubani noma unombulelo yini wangifonela wathi une-depression ngathi nami nginayo namhlanje awubone nawe wenze njani. Nami nginayo namhlanje. Empilweni yami bengiqala ukuba ne-depression bengiqala nqa. Bengakaze ngizwe kanti lento into eserious kangaka. Kodwa ke yangibamba cishe ama-hour amabili. Kwaba sengathi inyanga eziyisithupha. Ngoba ngangiqala empilweni yami ukuzwa nje i-depression ukuthi into enjani. Ngazabalaza. Kwakuzoba isonto ngizoze enkonzweni. Ngasheshe ngafika ngoba ngizwe ukuthi nansi i-depression ingidla ngingedwa. Ake ngibaleke. Into eyangixaka nge-depression mase ngihleli phansi sengicabanga ukuthi eyani impendulo angaze ngiyithole kuze kube namhlanje. Futhi kwakuyisifo nje esifikile. Ngoba usuke ungenazi izathu zokuthi ezani kodwa into isuke ibele sithi hayi kuphelile ngempilo yakho sibulale manje. Ngalawo mazwi ngiyazi ukuthi khona ababanjwe i-depression. Ngizobatshela ukuthi kuyadluleka kuleso zinto. Ngiyazi niyothi baba umuntu o-racist ongabathanda abantu abamhlophe. Kanti ngizonda isenzo sabo. Mana nkinga bona. Kodwa izinto abazenza kuthina zibuhlungu ziyakhalisa. Masiphahla. Singakhohlwa ukuthi umhlaba kwakabe sezandleni zethu. Fanele sikubize umhlaba. Wonke umuntu la unomhlaba onamaguga kubo. Uphi lo mhlaba usezandleni zabantu abarong. Lento yokuthi siyawurentela umhlaba siwukhokhela ama-rate noma sesakhile. Akuyona indlela yokuphila kwethu. Asisebenza so-afford nalama-rate. Kodwa elami hambani niyokwenza ama-safe. Ayikakabi khona imali manje. Kodwa kusasa sazi kwenzakalani. Hambani ke niyovula izinkundla zokuyigcina le mali. Ngoba nizoboshwa ningakwazi ukuchaza ukuthi velaphi. Njengoba niyiwine emakhasino yimo okwazi ukwenza lezo zinto. Ngiyayazi imidilingwane engizoyenza kusuka manje ukuthi ngiphumelele. Ayingafiki ke le
ngiyaphika mina ngithi angikwazi kwawena ngazi ngikubuza. Umcebo kwemuhle njengoba lishona ilanga. Lishona nezindaba zakho namhlanje. Maliphuma kusasa, liphuma nezimpendulo zezindaba zakho.